Yabona uma ngabe uzama impilo after i-disability sekuyona. Yabona ayikho into enzima njengesinqe namadolo. Kodwa bese uwazi kwa-operator kancane. Yazi ukuthi kulento yokulimala ujabulela izinto ezincane. Uthi awukwenzeka ukuthi. Yabo. Ujabulela into ezincane. Ngobani? Usuke usebunzimeni. Yabo. Usuke usebunzimeni. Thothi kuyenzeka kwenzakalayo. Okuncane ujabulele khona. Yabo. Yabona ngithi manje njoba kumkanje amadolo. Thatha amadolo akhami kanje. Neenyawo. Nazo bona upetelo wami. Neenyawo. Thothi usukwazi ukuhlukanisa inyawo. Yabo. Ihlukanisa ukwazi ukuxamalaza. Xamalaze. Namspazima la. Akwanje bali unyawo lishaka kanje amaspazima. Ilona lo lifanga nge-operator. Ilona lo lingenza ukuthi ngiyolukhuza. Fanele ngiyohlinzwa la. Khishwe lento efaka ikhishwe la esinqeni. Kuleli thambo lesinqe. Yabo uyaphazamisa. Yabona ayikho into enzima nje ngokwenza nje. Yabo. Ukuthi nje amadolo. Yabo. Upenda amadolo. Majina amadolo yonto ekhathaza ngisho abantu abangalimele. Mina ke njengoba ngilimele ukwathi. Yabo. Fisa ukuhamba. Yabo igazi liflow emlenzeni. Liflow igazi emlenzeni. Ingakho ngeke ngibuke abanye abantu ngifisa ukuthi ngiyakwazi ukubambelela ngoba ngabe ngikude nokwenza. Yabo. Kinga mangakwazi ukubambelela kuba nzima. Ya injalo nje bafethu. Injalo nje nasibambeni. Sibone mhlawumbe khona la izosibeka khona. Nabantu abakwazi ukwenza izinto bazobuka mina ngenza. Athi umuntu yazi mina ngenza kangcono kunaye. Ngithama usho lokho. Enza ke wena. Mina ngizojabula ngijabulela ukuthi hawu uyangihlula. Khona nami ngizothothi ngenze njengawe. Gcina usukwenza okungcono kakhulu. Shabhule bafethu.